Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuThande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu ngisemakhaya njengamanje ekhaya umcimbi oqale ngolosine, kahle kahle kube nokuhlatshwa kwenkomo ngolosine, yadliwa izolo kuLwesihlanu, then bese kuba umcimbi omkhulu-ke ngomgqibe ngesonto, kuzohlatshwa ngomgqibelo bese kuba umcimbi omkhulu-ke ngesonto. So isikhathi sokuthi ngidilivele indaba anginaso ingane zakwethu, isikhathi sokuthi ngibe la kulo ngiphaka indaba. Kodwa-ke makukhona into engiyizwile mhlambe esematheni noma etrendayo, ingakho ngizamile ukuthi-ke ngintshontshe kwisikhathi ngispenda la ekhaya, ngikwazi ukuthi ngize la kunina ngizodilivela lento le noma lolu daba olutrendayo. Ngaze kwethu kunalo sisi-ke lo, ngenasi isithombe sakhe ngisifakile la, mhlambe abanye benu bayamazi usisi-ke, udume kakhulu ku-Facebook naku-TikTok, ikakhulukazi ukhombisa uthando lwamabhinqa. Indlela nje enza ngayo iyakhombisa ukuthi-ke uyayigqaja ukuthi uyibhinqa, ungumZulu. Ngane kwethu kune video noma ngithi ingoma ekuthiwa ikhishwe yilo sisi lo, iyathenda kakhulu-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Ngisebenzisa lolu limi lolo olusetshenziswa njengamanje ukuthi le studio lesi sikhiphe ingoma ngephutha-ke yase isabalala igcwala umhlaba. So ingane kwethu uma ukuthi-ke uyayifuna le ngoma uyakwazi ukumele ukwenze nge-WhatsApp. Ngizoyifaka i-WhatsApp number yami lapha kwi-description. Ufike nje mawungibhalela, ufike nje ukubeka caca ukuthi ufuna ingoma ekhishwe yilo sisi lo noma ekhishwe ile studio lesi, siyayiculisa esinjalo nje. So uma kuthi uyayifuna le